iba kule ndawo kuyo ngaleso sikhathi, ube kuleyo activity oyenzayo ngaleso sikhathi. Kungabe ubheka le video, buka le video, ubukisise le video, uyibuke ulalele ukuthi kuthiwani. Awubuki le video ubulalela ingoma ube ubukela iTV, ngoba lokho kusho ukuthi awusekho present, awusekho kulento oyenzayo. Ngabe ugeze izitsha, ngeke uze uwise isitsha noma sife kube khona into efayo iphahlakayo uma ukhona kule activity. Ugeza izitsha upresent kuleyo nto, ozokwenza ukuthi kufe izitsha ukuthi wena ugeza isitsha kukhona enye into oyicabangayo, usunominye imicabango egijima emqondweni yakho. Awukho ekutheni ngiyasibamba lesitsha, ngifaka imfaduko, ngiyasigeza, ngisibeke eceleni, ngoba ngesikhathi wenza kanjalo uba fully present and asikho isikhathi noma isikhala sama mistake. Wena ke kule ndlela yakho njengamanje, slow down, yehlisa nje umoya, uphefumule. Akukho la uphuthelwa khona, awukho late for anything. Yonke into yenzeka ngesikhathi ekufanele ukuthi yenzeke ngaso. Futhi ngesikhathi wena uzizwe ngazuthi mhlambe usemuva, usuke nje kukwesaba lokho okukhulumayo, njengoba iningi labantu lithi hawu abantu engangifunda nabo bayasebenza, abantu engangifunda nabo bashadile, abantu engangifunda nabo banezingane, basemzini yabo, noma banamakhosikazi, noma baganile. Kuwesaba nje lokho, okusaba okusuka ekutheni uyazicomparison nabanye abantu, kanti wena awufani nomunye umuntu. Yebo, sidalwe isimo esifanayo, sine-consciousness efanayo, sinomoya owodwa esiwuphefumulayo, kodwa impilo yethu njengoba sizelanga okweyifundo, asizelanga izifundo ezifanayo, asizelanga ukuzohamba ngepace eyodwa. Wena susa konke lokho, ungazijahi, ufocuse kuwe instead. Ube more present, ube nokubonga ukuthi hawu, ngiyabonga lo moya njengamanje, ngiyabonga ukuba la ngalesi sikhathi. Ube more present ukuze konke kuzohamba ngendlela.